Wadalwa abantu kwasekuqaleni. Kusho uJesu. Ubani obulala abantu? Sathane. Kwangena ngoSathane ukufa. Uyajabula-ke uma sesimvikela yena, sesikhomba uNkulunkulu athi ibambe ngakho vele ufuna lokho ukuthi igama likaNkulunkulu lihlale linamachaphazelo. Bengithi angibonge Khuzani Nkosi kuba uwe mfowethu uthi cha ucela ngisike nje elijikayo lapho. Bekusika nje elijikayo. Siyabonga kakhulu bafethu. Sengathi ningaqhubeka nibambisane. Umngani Khuzani uyisibonelo esihle ekuthenini mangosuke umngani nomuntu niphila kanjani. Ningathi ningabangani nibe nenzelana izinto ezingalungile. Uma umuntu kuwumngani wakho phila naye ngeqiniso umngane wakho, ngoba ukufa kuyasijuma kusifica singalindele. Uyabona? So lento eyenzeke lapha kwaZwane nje iyisibonelo sokuthi asiphile ngokwazisana mangabe singabantu, ngoba kuzosijuma ukufa. Bafowethu sengathi ningaduduzeka niqine. Siyabonga. Jumbo, cela futhi usukume uze ngaphambili, ushaya ingoma uzosukumesela umfundisi umyeni nenkonzo. Siyabonga. Nkosi silimele, Nkosi silimele, yebo kubuhlungu, ngeke sikwazi ukuthula. Nkosi silimele, oh, Nkosi silimele, pholise lamanxeba. Oh, pholise, pholise, pholise lamanxeba. Kubuhlungu Nkosi ngilimele, zinhliziyo zethu ziyanqanqaba. Nkosi silimele, Baba. Oh, pholise, pholise, pholise Nkosi namanxeba. Siyakhala, silimele. Shayekile baba, siqaqakathanga ntwana. Yebo, Nkosi silimele ke baba. Ibandla lonke lisho lithi siphamise. Nkosi silimele. Nkosi silimele ke. Awake sihlabele sonke bafethu emini. Sibuhlungu inhliziyo zethu. Yebo Nkosi silimele. Oh! Kubuhlungu Nkosi silimele. Kubuhlungu Nkosi silimele. Nhliziyo zethu Baba silimele. Yeah. Nkosi silimele Baba. Pholise lamanxeba. Ngelinye ilanga abafowethu sohlangana nabo emazulwini. Ngelinye ilanga abafowethu sohlangana nabo emazulwini. Ezulwini ngelinye ilanga abazali bethu sohlangana nabo emazulwini ngelinye ilanga abafowethu sohlangana nabo ngelinye ilanga ngelinye ilanga awusohlangana nabo emazulwini ngelinye ilanga ngelinye ilanga sohlangana nabo ngikwenzeleni Nkosi yami ngikwenzeleni Nkosi yami noma ngidlula ebunzimeni wena uhlala unami Nkosi yami. Sizovalelisa kumfowethu abasaziyo masihamba naye bayabona baye basibone sicula izandla zibasemoyeni singenavalo singethukanga singakhali. Ngizocela nje ningadideki, khona esizokwenza manje okuyi-tribute. Mfundisi, ngithi ukuxolisa kancane, okuyi-tribute nje ka-2 minutes la khona siveza umuzwa wethu ebese uveza masiba naye. Asiqale egalile mfowethu, ngifuna ukubona abazalwane beduduza ngoba ukududuza noma ukuhlabela kuyamthokozisa odabukeleyo. Ngifuna sihlabelele makhona amabandla khona bonke abantu sihlabelele simcelebrate impilo yakhe. Asiye sikhosana. Awubapha abantu, bapha abantu, bapha abantu, bapha abantu, bapha abantu. Hayibo, hayibo. Uyabona ke manje, uyabona ke manje, uyabona ke manje, uyabona ke manje, uyabona manje. Hayibo Yesu, Jesu. Hawu bangcwele sehlangana. Hiyo, hiyo. Nkosi Yesu. Wathi sohlangana khona. Hayi la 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 la. Nkosi Yesu. Wena baba. Wathi sohlangana khona. Wathi ningesabi. Shana nabafowethu. Sohlangana khalile. Hayibo, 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 hayibo. Wathi ningesabi. Shana nabafowethu. Sohlangana khalile. Nkosi Yesu. Wabangcwele. Wathi sohlangana. Nkosi Yesu. Wabangcwele. Wathi sohlangana khona. Lalela. Cela ukubona amaslagi, ngibona izinto ebayani saba kanje. Bapha abantu baninizele. Wathi ningesabi. Shana nabafowethu. Sohlangana phambili. Hayibo, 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 hayibo. Wathi ningesabi. Shana nabafowethu. Sohlangana phambili. Hayibo, bakhona nabantu abasha la. Akhona ama-application la. Uyabona siyamphelezela manje. Kufuna senze i-holy mess. Noma yini, noma ngabe iy'tulo, noma ngabe yini, noma ngabe ama-flag. Siphelezela iqhawe manje. Awuyingoma. Awuyingoma. Asibuyanani. Phakamisa, phakamisa. Ngicela ubone izandla senza. Bapha abantu nazoke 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 nazoke. I i i i. Bapha abantu balilizele. Haybo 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 haybo. Hiya hiya hiya. Baleka. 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 Hisa hisa. Baleka. Baleka. Baleka saba saba saba. Baleka. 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 Banana! 1, 2, 3, 4! Bapha abantu balilizele! Nomhle! Uthi nomhlengi ungubani? Wenzani na? Uphima! Usima! Uthi yebo musa ngakabo. Eh! Nakukhuluma! Cela unginyusele kancane. Cela unginyusele imic. Basa! Hayi basiyasela pi! Hiya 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 hiya. Cela ukuzwa mama balilizela into ebisha. Usabe kanjalo sengizosuka la ngibikela inhliziyo kokwenzayo. Isuka isona Khoba inhliziyo yami yone yenza kubi. Uhe mfana wami. Ye bayale bayale. Ye bathola amazonto. Hisho. Ye bayale bayale. Ye bathola amazonto. Gijima mntasikose. Hamba kanjalo baba. Ngobe ngayibophi mina mangibophi izinto lomshado. Hey babule. Ngobani kashada khobe ngekho jele. Ngobe ngayibophi mina mangibophi izinto lomshado. Hey babule. Ngobani kashada khobe ngekho jele. Ngahlangana nentombi emhlophe ngacela inamba yayo yavele yanginika. Ngahlangana nentombi emhlophe ngacela inamba yayo yavele yanginika. Hey yavele yanginika. Yavele yanginika. Oh yavele hishathi hishathi. Hawu hawu babona ukuthi angiphe babona ingane zami khona. Haydi haydi haydi. Awangibona izandla zomntu wonke kanjani kanje. Uthi up zone up up zone up up zone up up zone up. Bayale bayale. Hey bathola amazonto. Awukugijima sikhosana gijima gijima simsele brother gijima gijima gijima. Asibatshelile wena sathile sikhawe lethu. Hey tha tha, hey tha tha, hey tha tha, hey tha tha, hebuzwane lona, hebuzwane lona. Ilula, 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 ilula. Hamba zwane, hawu, hamba qhawe, hawu, usebenzile, hawu, hey tha tha, hey tha tha, hey tha tha, asiphelelanga kushoda uzwana ke khona ha, asiphelelanga, asiphelelanga, hebasiphelelanga kushoda uzwana ke khona, asiphelelanga, hebasiphelelanga, hebasiphelelanga kushoda uzwana ke khona, asiphelela, asiphelela, isandla emoyeni, hey tha tha, uzwane lona ube yinkokheli, hey tha tha, hey tha tha, asambe zwane. Bapha abantu balilizele. 1 2, izandla emoyeni. Hey tha tha, hey tha tha. Awasiphakamise izandla zethu, umele ume khona nje, umele ume khona, bese sidumisa simcelela indlela zosinikeza umfundisi. Alikho yabigama, hey, uhlabelele nje, uvula umlomo ngathi uyaqala. Alikho, alikho alihlathakalakho. Awakasivula umlomo sonke etendeni. Alikho, akunjalo bafowethu, elihle lakho. Ay baba, sizohlabelela sithi alikho ke. Elihle lakho, yebo Nkosi, sizoshonjalo sithi asilibonanga. Alikho ke elihle lakho. Awuvule umlomo wakho uhlabelele igama lenkosi, igama le liyo ke ingoma ke aphephela khona ke. Kabakeke. Akasisho lokugcina, siphakamisa izandla zethu. Yebo likhona. Elihle njengelakho-ke. Elihle njengelakho. Awu ake sihlanganise izandla zethu ke semntweni umfundisi eseza ngaphambili egameni likaJesu. Alikho elifana nali igama, asimbonanga njengaye impela kunjalo. UnguNkulunkulu omuhle, nakulesikhathi sizobonga uNkulunkulu omnakadideka ukuthi njengoba nje sikhala kodwa wayisithi alikho elifana nelakho. Noma ngabe ukufa kuyosishaya bafowethu, kodwa sophakamisa igama elithembekile, elithembeke kuphezu kwawo wonke amagama akhona. Sithi alikho igama elifana nelakho, elihle njenge, yebo likho. Ake nginibingelele bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Ake nginibingelele futhi bazalwane, angazi noma nilambile yini. Sibonga ithuba, ngibonga ithuba. Bengithi ngifuna ukuphendula lenkulumo kaTshatha. Haleluya. UNkulunkulu akakudala, akakuthumanga ukufa. Haleluya. Futhi azange kudale, kodwa wabeka izinsuku zomuntu ukuthi uyohamba nini. Haleluya. Bathi mase beyichaza, abayichaza inkulumo bethi hayi, uNkulunkulu umbizile. UNkulunkulu akabizi umuntu. Haleluya. Ithi iBhayibheli umumo weyinsuku zakhe uma usunqonyiwe ubekile aze angadluli, awudluli maselifikile lwakho. Haleluya. Ngiyabonga abazalwane ophambi kwenu, umfundisi umyeni khona la ishoba. Haleluya. Ngibingelele abaholi bonke, ngibingelele ubaba umeya. Haleluya. Phansi kwabaqulusi ngibingelele lokhuzane. Haleluya. Ngizombiza ngalokhuzane ke mina ngoba ngikwenye indima. Haleluya. Kodwa ngiyamthanda. Haleluya. Ngoba uthi mayesecula ukuthi khona abantu abadlala lezi ngoma zakhe kanti uchukuluza omunye. Angilufuni uchuku bazalwane. Haleluya. Angizukubambelela, angifuni ukubambelela bazalwane, ngisezwini lenkosi. Haleluya. Angizukunibambelela mase ngimi la, ngibonga ubaba uMpungose. Haleluya. Ngimkhulu nje namhlanje ukuthi angikhuluphale. Haleluya. Lensizwe leli la ngiyayazi. Haleluya. Umama wayo sinaye ebandleni. Haleluya. Futhi ke ngimila ngokungabi namahloni. Haleluya. Ngamkhetha nje uNkulunkulu, engasindiswe egameni lika Jesu. Haleluya. Ngoba umuntu ufanele esindiswe. Khona indlela esizoyihamba. Usindisiwe yini? Wahlukana nezinto ezimbi. Angisho ukuthi hlukane nomaskandi. Umaskandi umculo olungisa inhliziyo. Haleluya. Ngifuna ungena evesini kafushane. Nasebusuku bengimile bazalwane, angilali. Lokhu ngiyathandaza ngithi buye ivoice yami, ayibuye. Bengithi ngizocela ekachata ngoba nasokhuzeni ukhulume engaqedi. Haleluya. Ngithi ngizothaka ke ngiboleke, kodwa ke ngifuna ukufunda incwadi, ngizofunda nje incwadi ezimbili. Haleluya. Ngenzela ukuthi abazalwane bekhululeka, ngithanda ukubambezela. Ngizofunda incwadi ngokwabaseKorinte u16, ivesi sizofunda uverse 11 no12 awu2. Cela ukufunda ke abaseKorinte 15 verse 11 no12. Isihloko esimnyama sithi uhlelo lokuhamba kukaPaul. Haleluya. Umuntu mazohamba uyahlela abazalwane. Uke waya edolobheni ungakagezi, ungenayo imali, ungazi ufunani? Akwenzeki. Haleluya. Umuntu mayizohamba uvuka ekuseni qala azi ukuthi edolobheni kusebenza imali futhi kunohlelo, bese yageza, bese bheka into azoyigqoka ukuthi uma bembuka abantu bazombona kanjani, bambuke muhle yini. Uverse 11 uthi, ngakho makungabikho omdelelayo nize nimphelekezele kahle endleleni ngokuthula eze kimi, ngokuba ngimbhekile kanye nabazalwane. 12 Maqondana nomzalwane uApollo, ngamncenga kakhulu ukuba eze kimi nabazalwane, kepha kwangesiyo intando yakhe neze ukuba eze manje, kodwa uyakuza nxa enethuba. Amen. Bese kufika ithuba, mamzwane, bese kufika ithuba bomakoti bakhe, bese kufika ithuba. Haleluya. Ngoba wayebiziwe, wathi ngizolithola ithuba, not now. Ngifuna uyibuke lento, yonke into inesikhathi. Kuyenzeka ukuthi ubizwe edolobheni ungakhona ukuya edolobheni ngenxa yemali. Haleluya. Sifika isikhathi esozokunika imali yokuthi ukwazi ukuhamba edolobheni. Manje ngalamazwi ethi indoda limphelezele kahle kungabikho omdelelayo. Khona abantu avele beyise nje. Haleluya. Nasendaweni engafanele. La ngithe mina ebusuku ngathi sizothotshiswa. Kufanele sithobe. Noma ungakwazi ukuthoba namhlanje umvumelene uthi wena uzothoba ngoba vele bakhona abantu abangakwazi ukuthoba. Ngalamazwi nize nimphelekeze kahle angabikho umdelelayo. Uthi ngamcenga ngamncenga ukuthi akafike wathi uzoza uma enethuba bese kuyilo leli. Haleluya bazalwane. Angazi noma sisesonke yini. Angazi noma sisekhona yini endlini. Ngalamazwi ngicela simpheleze kahle angifuni ukubambezela bazalwane ukube kuya ngami ngabe kuyasa. Haleluya. Ngabe kuyasa ngoba ngibona ngathi akekho avele akekho ofile lo muntu ulele. Haleluya. IBhayibheli ikhuluma ngokulala ngoba uzovuswa kodwa into efile ayivuki manje ulele. Haleluya. Ukuze uKristu uma embiza evuka. Ikhona into engifuna ukuyicacisa ke. Umuntu uma ehamba manje ezweni akayi kuNkulunkulu. Kunendawo yokulinda ethi Jeremiah yonke imindeni iyokhuphuka ngasentshonalanga eminye ngaseningizimu. Liyathethwa ke icala. Haleluya. Makukhona angakwenzanga kahle uma isuka la usaye emndenini unoyise. Haleluya. La khona yothetha khona icala. Bengiqonda ukuthi ke bazalwane ile ncwadi ebengithi mama zwane mndeni wonke umphakathi namakhosi nezinduna babumeya nabasakazi nabo bonke bafowethu alwehlanga lungehlanga size simphelezele kahle kungabikho nje ozodelela. Haleluya. Bese ngibuya ke ngithatha uGenesis u12 ngoba ngenzela ukuthi uma ngisuka la umndeni uyobe sumthatha. Haleluya. Ngibe sengifundile siyalapha kuGenesis u12 kwabaphethe amaBhayibheli ngoba kufanele siufunde umbhalo ukuthi uthini. uGenesis 12 ufundeka kanje. Ukubizwa kukaAbraham, lalela, ukubizwa kukaAbraham ngoba uAbraham washintsha waba uAbraham. Haleluya. Mayisebizwa ubizwa nguNkulunkulu. Ngizofunda nje amavesi cishe azoba mabili. UJehova wathi kuAbraham, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyekukhomba lona. Ngiyakukwenza isizwe esikhulu, ngikubusise, ngenze igama lakho libe isibusiso, ngokuba ngiyakubusisa abakubusisayo, nokuqalekisayo ngiyakumqalekisa. Imindeni yonke yomhlaba iyakubusiswa kuwe. Amen. Ilawa amazwi. Insizwa iyaphuma endlini kayise, shiya ingane, uthi ezweni la ezoxhumana kahle khona noNkulunkulu ngoba mhlawumbe beseminyene, mhlawumbe besesesixukwini. Manje ngisho ukuthi ke bazalwane ngalamazwi ngithe angifuni ukubambelela egameni lenkosi uNkulunkulu. Ngithi Abraham phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho nasendlini kayihlo uye ezweni engiyakukhombisa lona. Sizophuma ke bazalwane awusiyezweni sesiyomkhombisa manje. Haleluya. Ngoba silazi la azofika abusise khona egameni lenkosi uNkulunkulu. Ngiyabonga leli thuba engilitholayo kini nonke. Ngithi alwehlanga lungehlanga makabonge uNkulunkulu. Haleluya. Siyabonga kakhulu kubaba umfundisi, siyabonga. Sizocela nje ukuthi balungele iprocession yokuthi asimkhiphe sibheke emathuneni. Kodwa bengicela ubuyeke Mangethe uzosinikeza i-direction mfowethu ukuthi sisuka la. Ngicela uze ngane yakwethu ukuthi masisuka la sibheka ngakuphi. Siyabonga kakhulu baba umfundisi, siyabonga kakhulu ingane zakwethu once again. Bathole cabanga ukuthi ngizositshela ke bafowethu Blue Nation namathole seningakwazi ukusondela bafowethu ngaphambili akusekho esinakho manje. Yebo, sanibonani. Ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje sesophelezela umfowethu siyombeka endlini yakhe yokugcina. Mhlawumbe abantu bazobe sengabazi ukuthi kumele behambe kanjani. Ngicela ukuthi abaculi nemeya nobaba Mpungose nababa abathwebulayo masibuya. Bengene kuleli thende leli nabakwaSibiya nabakwaDlomo kuleli yathende. Bese ngicela ukuthi ama Blue Nation wona azobuyela ngala, ngoba angazi uma nizohamba nonke noma nizohamba sonke, kodwa abanye ngicela ukuthi bebuyele le ngasemakhaya endaweni la ebebekwe khona. Bengifisa ukwendlulisa nje lokho, ngiyabonga. Hey, ngikhohliwe, kuningi ekhanda. Nabasebenzi ngicela nabo abasebenza nomfowethu singene lapha nabo. Yeah. Siyaphuma kwa TV. Nobhoko. Esweni phambana nobhoko. Oh, sungalahlana. Sungalahlana. Isesema, isema endlini. Oh, yini sungalahlana. Sungalahlana. Isesema, isema endlini. Oh, Two.